Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihlomfile uKristu oyinkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 12. Isihloko sesifundo 12 sithi ukusebenza kwezingelosi. Indimana yekhanda itholakala encwadini yamahubo 34 verse 7. Cela sikhuleke. Mdali wamazwe nomhlaba, siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usigcinile kwazokalana. Wasenzela konke ukubona ukuthi siyakudinga usekhaya ezulwini. Njengamanje ususiphe izwi lakho ukuthi silizwe. Sicela ukuthi sililalele ngentokozo, silamukele, sizindle ngalo, sikholwe yilo. Sicela usifundisa ngomoya wakho oyingcwele. Egameni leNkosi Jesu Kristu, amen. Sicela ukubabingelela futhi abazalwane egameni elihlomfile uKristu oyinkosi yethu, amen. Sithena sifunda isifundo 12, isihloko sakhona sithi ukusebenza kwezingelosi. Ngisacela ukufunda indimana yekhanda etholakala encwadini yamahubo 34 verse 7. Ithi, ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Amen. Ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Amen. So inhloso yalesi sifundo ukuba sazi ukuthi izingelosi zingasiza kanjani thina esiyizindlalifa zosindiswa. Siyakhumbula ukuthi sike safunda sithola ukuthi i-1/3 iy'ngelosi ingxenye ethile yazo esezulwini zakhohloswa usathane wahamba nazo, lezi sezibizwa ngokuthi njengamanje amadimoni noma ezaziwa ngokuthi ziyimoya emibi. So sizofunda esikutholayo esifundweni sanamhlanje sokuqinisekisa ukuthi-ke inani elikhulu lezingelosi lasala lathembeka kuNkulunkulu, alimlandelanga usathane ekuhlobukeni kwakhe. Lezi zingelosi zasalayo-ke zinothando, zithathekile kakhulu ngabo bonke abakhonza uNkulunkulu, abagcwalisa izinswelo zabantwana bakaNkulunkulu. Kunjalo sizofunda ukuthi kwasala izingelosi eziningi ezazibophezela ukuthi zizolalela uNkulunkulu ngokwethembeka. So mhlawumbe umbuzo omkhulu umuntu azozibuza wona ukuthi-ke izingelosi ziyafana yini nomuntu na? Okay, uzophenduleka lo mbuzo uma silokhu sifunda. Ake siqale sibuze umbuzo wokuqala othi-ke ungaphi kwezingelosi umuntu na? Ungaphi kwezingelosi umuntu na? Cela sifunde amahubo 8 verse 5. Afundeka kanjena amahubo 8 verse 5. Okay. Ngoba verse 4 qala lapho uthi-ke umuntu uyini ukuba umkhumbule nentando yomuntu ukuba uyinake na? Bese verse 5. Wamenza waba ngaphansana kukaNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi. Umuntu wenze kanjani? Waba ngaphansana kwezitelwa zasezulwini, waba ngaphansana kukaNkulunkulu. uNkulunkulu wasiseka umuntu-ke esemqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi. Ngakho nje uNkulunkulu ethi-ke ungabi nabanye abonkulunkulu ngaphandle kwami. Ungamkhonza kanjani umuntu uzumbize ngokuthi uNkulunkulu ekubeni uNkulunkulu izulu lisho lethi umenze waba ngaphansi, yabo? So ungaphi umuntu kwezingelosi na? Ungaphansana, yabo? So umbuzo-ke uthi ngoba usathane wahlutha iy'ngelosi kwakhona ey'hamba naye, sithole ukuthi zincane lezi usathane wahamba nazo, kodwa yebo wahamba nazo, kodwa zincane uma siqhathanisa nezasala ezulwini. Cela sifunde isambulo 5 verse 11 ukuthi zingaki-ke lezi y'ngelosi ezisele ezulwini ngakuNkulunkulu. Isambulo 5 verse 11 sifundeka kanjena. Incwadi isambulo 5 verse 11 uthi-ke ngase ngibona ngezwa izwi lezingelosi eziningi zihanqe isihlalo sobukhosi nezidalwa namalunga, nomumo wazo wawuyizigidi ngezigidi nezinkulungwane nezezinkulungwane. Amen. Wawuyizigidi zezigidi nezinkulungwane nezinkulungwane. Kusho iy'ngelosi zingaki? Ziningi azibaleki, ngoba like 100 ikhulu, 1000 yini? Inkulungwane, isigidi imiliyoni. Kusho uma kuthiwa iy'ngelosi zizigidigidi, amamiliyoni namamiliyonikazi, nama-1000 nama-1000kazi amaningi, uyabo? So ngicela siphinde sifunde uma kuthiwa zingaki izingelosi, cha azibaleki, iy'gidi ngey'gidi ney'nkulungwane zey'nkulungwane iy'ngelosi ezikhona zikababa uNkulunkulu ezulwini. Cela sifunde futhi incwadi yamaHebheru 12 verse 22. AmaHebheru 12 verse 22. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini, nasezigidigidini zezingelosi. Amen. Size kuphi? Nasezigidigidini zezingelosi. uNkulunkulu yasiqinisekisa ukuthi izingelosi zakhe zikhona futhi ziningi kakhulu. So
umbuzo umuntu mhlawumbe angaseyibuza wona ekhaya ukuthi-ke kuthi mhlawumbe sizofunda ukuthi-ke amandla azo sicela sithole nje ngamandla azo nangesimilo sazo ukuthi zona ziziphethe kanjani, zinamandla yini, ziningi zinjani noma zidinga ukulekelelwa ngemizamo yabantu, zinjani. Sifunda Amahubo 103 verse 20. Athi Amahubo 103 verse 20-ke, bongani uJehova nenazingelosi zakhe, nina maqhawe anamandla, enenza okwezwi lakhe, nilalela ukukhuluma kwezwi lakhe. Amen. Ala siyiphinde, bongani uJehova nenazingelosi, nina maqhawe anamandla. Futhi iy'ngelosi ziyanqoba zingamaqhawe. Umuntu uma uzizwa uyinqhawe ingoba usuke senqobile. Futhi izingelosi zikaNkulunkulu zinjani? Ziyamaqhawe anamandla, zingabanqobi. Zenzani ngokwesimilo sazo? Zenza enenza okwezwi lwakhe, nilalela ukukhuluma kwezwi lwakhe uJehova. So isimilo sezingelosi zingcwele, zilalela uNkulunkulu. uNkulunkulu uma ekhuluma ziphikisane naye. Zinjalo-ke izingelosi zasekhaya ezulwini. So siyathola ukuthi hayi zinamandla. Ngicela sifunde Amahebheru 13 verse 2 ngoba lana siyandlalela, sidinga ukufunda nje izindaba ezimbalwa laphana eBhayibhelini lapha izingelosi zifika ebantwini bakaNkulunkulu, kodwa zenzenjani? Zivakashela abantu zingazibonakalisile ukuthi zona zizingelosi. La siqala kodwa sifunde Amahebheru 13 verse 2. Incwadi Amahebheru 13 verse 2 ithi, ningakhohlwa ukungenisa izihambi, ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Amen. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi, ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Ethi yena ubeyingenisela umuntu nje, kanti ungenisa ingelosi kanjani umuntu ebengazi. Inkosi, leli verse liyasithinta kakhulu ngoba izindlu zamanje zakhelene emalokishini, kuvaliwe ngathi akukho muntu, kuvaliwe, bacofa amafoni, babuka i-TV, kudliwa ukudla, kulelwe. Uzoyibona impela ezosuka lapho ngoba iy'ngelosi azingeni ney'ndaba zasezulwini. Ngiyakutshela, ubani okusendelayo, ubani okufonelayo, kubangwa ama-chaneli. Kodwa uNkulunkulu bethena amakhaya avulwe, ningakhohlwa ukungenisa izihambi, ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingelosi bengazi. Ngicela sifunde-ke iy'ndaba ezimbalwa nje, ngicela ukuthenga nje eziwu-2 ngenxa yesikhathi. Laphana kuGenesis 18. KuGenesis 18 sizofunda ngabantwana bakaNkulunkulu lapha. Soqala sifunde ngo-Abraham. Abraham khona into awayenzayo laphana. Yabo, Abraham 18 verse 2 uthi-ke, Abraham lo kuthiwa waphakamisa amehlo akhe wabuka, bheka, amadoda amathathu ayemphambi kwakhe. Wathi ukuba awabona, wasukuma emnyango wetende, wagijima wawahlangabeza, wakhothama. Amadoda. Okay. Cela sifunde uverse 8 khona laphana kuGenesis 18. Usho uverse 18, wathatha amangqanga nobisi nethole ebelilungisiwe, wakubeka phambi kwawo, wema ngakuwo phansi komuthi, adla. Wabizile, wangenisa ekhaya lakhe, wawanika ukudla. Bese uverse 16 khona lana athi kusahluko 18 athi 16-ke, amadoda asuka lapho abheka ngaseSodoma, u-Abraham wahamba nawo wawaphelezela. Uyabo, wabizile, wanikeza ukudla, yaqhubeka amadoda ahamba eSodoma. Cela sifunde uGenesis 19 uverse 1 kuya ku-3. eSodoma-ke lapho kutholakala khona uLoti. Futhi sesiqedile ukukhuluma ngo-Abraham. uGenesis 19 uverse 1 kuya ku-3 sesikhuluma ngendaba kaLoti-ke. Sengiyafunda bathandekayo. Kuthiwa izingelosi zombili zafika eSodoma sekuhlwile. uLoti wayehlezi esangweni laseSodoma. uLoti wazibona, wasukuma, wazihlangabeza, wakhothamela emhlabathini ngobuso. Wathi, bhekani makhosi, ake niphambuke ningene endlini yenceku yenu, nihlale ubusuku, nigeze izinyawo zenu andokuba nivuke ekuseni kusasa, nihambe indlela yenu. Zathi qha, siyakuhlala phandle. Kepha wazincenga kakhulu, zaze zaphambukela kuye, zangena endlini yakhe, wazilungisela idili, wenza isinkwa esingenamvubelo, zadla iy'ngelosi. Okay, zifika lana azikhombisile ukuthi zizingelosi, zazingafakile ngisho nanamaphiko. Nkosi yami, ngomuntu mhlawumbe angacabanga ukuthi uyoqhamuka ingelosi ibhakuza amaphiko emzini wakhe.
Cha, zazize njengabantu bona shuthi kwakuyini umkhuba wabo okuwukwamukela izihambi. Uma uzoqaphela la endabeni yaLodi, kuthiwa ngonyezi izihambi ezimbili zasondela esangweni lomuzi, zazingabantu njena abasohambweni abafuna ukuquba nje ubusuku. Awukho umuntu owayecabanga ukuthi lezi zihambi ezithobekileyo kanjena zaziphethe izindaba ezinkulu kakhulu zokwahlulela kukaNkulunkulu. So isixuku esingakhathaliyo asiphuphanga nokuphupha ukuthi ngokuphatha kwaso lezi zithunywa zasezulwini ngabona lobo busuku sizofinyelela ekugcineni esigwebeni somuzi wabo olahliweyo lolo yiSodoma bebenganakile abantu bakhona. So kodwa kwaba khona umuntu owaba munye wabonakalisa umusa ezihambini wazimema ukuba ziye ekhaya lakhe. uLodi wayengazi ukuthi zingobani, kodwa ukuthobeka nokwamukela izihambi kwakuyinto ayijwayele. Kwakuwuhlangothi lokukholwa kwakhe. Kwakuyizifundo wayezifunde ku-Abraham ukuba yabona ukuba kube njengathini ukuba uLodi wayengawujwayelanga umoya wobumnene. Kwakungenzeka ukuba asale khona lapho naye abhubhe kanye nabantu baseSodoma. So izindlu eziningi ngokuvala iminyango yazo ukuba zingangenisi izihambi, zivalela izithunywa zasezulwini ebezizoletha izibusiso nethemba nokuthula. Amen. Nkosi yami, iminyango ivaliwe bazalwane. Noma usungenile phakathi bayakubuza singakusiza. Ukuthi vele akakubizanga ingakho ekubuza ukuthi ngakusiza. Ophathwa yisayinasi, ephathwa yikhanda engakhulumi kanti inkinga yikuye akayifuni iyihambi. Uthi uNkulunkulu asingeniseni iyihambi-ke labo babeyisukela iyihambi bezibize. Asifuni iyihambi ngoma kungena umuntu wesihambi nje la ekhaya uzofika ebona ukuthi awukanti lo nkosikazi uwutsotsi. Nobantu waziwavelelwa lo bhuti utsotsi wayelo. Manje akafuni muntu, ufuna ukusebenza iququde ingqondo yalabantu bala ekhaya bese yavala, evula i-TV yakhe, evula ifoni yakhe. Angifuni ukungena iy'ndaba zabantu nje mina. Isayinasi nophethwe nayikhanda. Hhayi, bakhona indaba baphathwa isayinasi nekhanda, kodwa abanye kungangeni ngoba bafune muntu. Ngoma kungena abantu bazongena bebona nje akusebuqini Nkosi yami bese beyakhuza, kanti umuntu akafuni ukukhuza. So umbuzo uthi izingelosi ziyafana yini nomuntu ngenisa abantu? Yebo, ngoba ngalokho ngase wenze kungenisa iy'ngelosi ungazi. Napa nje o-Abraham noLoti kwaba njalo babethi banakekela abantu nje kanti banakekela iy'ngelosi zikaNkulunkulu. Okay, umbuzo omkhulu-ke esingathi sicela ukuwubuza ukuthi obani abakhulula abantu njalo na? Obani abakhulula abantu njalo na? Napa abantu baNkulunkulu basempini basengozini bazokhululwa ubani? Okay, uzophendula lo mbuzo futhi masiqhubeka sibuza imibuzo emfushane iphendulwa iBhayibheli. Njengoba nje sihloko senza ngathi senze njalo bazalwane. Ayikho phendula ukucabanga kwakhe, phendula iBhayibheli uqobo. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Amen. So umbuzo-ke uthi ingelosi eyodwa yenzani ngesinye isikhathi lapho ikhulula abantu bakaNkulunkulu na? Cela ukufunda incwadi yamakhosi esibili. Incwadi yamakhosi esibili 19 verse 35. Kwakukhona inkosi laphana yase-Asiriya. Igama layo kwakuwubani? KwakuwuSaniheribi. Saniherebi, angicela ukubiza kanjalo. Owayenempi enkulu obefuna ukubulala abantwana bakaNkulunkulu, abantwana baka-Israyeli. Kodwa siyathola ukuthi uNkulunkulu wenze nje laphana kumakhosi esibili 19 verse 35. Sengiyafunda. Kuthiwa-ke kwathi ngalobo busuku kwaphuma ingelosi 1 eyodwa. Cela uqala phansi. Kwathi ngalobo busuku kwaphuma ingelosi kaJehova yabulala ekamu lase-Asiriya abayizinkulungwane eziyi185. Sekuvuka ngakusasa bheka kwakuyizidumbu zodwa ezifileyo. Amen. Ingelosi yaNkulunkulu inamandla, ngakho sithole ukuthi sithe uNkulunkulu wathi namaqhawana uyayibiza ngamaqhawa namandla. Kuthiwa nje ingelosi ngobusuku obubodwa yabulala abantu abangaki? Abayizinkulungwane eziyi185. Sekuvuka ngakusasa bheka kwakuyizidumbu zodwa ezifileyo. Uma ufuna uyifunda kabanzi leyo ndaba mntaNkulunkulu, ufunda incwadi yamakhosi esibili chapter 19, ifunde yonke ukuthi kwakuma kanjani. Indaba ithathe kusayo. Kodwa nje sithola ingelosi eyodwa yenza ngobusuku obubodwa. Ingakho uNkulunkulu uthi zingamaqhawe anamandla. Yabo. Ngoba nalawo madoda ayuthayelele nje ayihlomile ngokwa, kodwa wamukwazanga ukumelana namandla ezulu ngoba ayihlomile amadoda ngoba ayiyempini ethayolwa no-Israyeli. Kwavele kwaphuma uNkulunkulu uqobo akhipha ingelosi yakhe. Okay. Uma sizokhumbula laphana encwadini yaDanyeli kwakukhona abantwana bakaNkulunkulu ababengabathunjwa.
Sizoveza nje mhlambe nakhona iy'ndaba ey'mbili lapha uNkulunkulu-ke ekuthumela ingelosi yakhe ukuthi ivikele izinciko zakhe ezazithunjwe eBhabhiloni. Cela uqale ngifunda uDaniel 3, uvesi 23 novesi 28. Isihloko salapha nesi sithi isithando somlilo ovuthayo, khathi abantu okwakuthiwa abezokukhuleka esithombeni babezofaka esithandweni somlilo. So Daniel 3 verse 23 uthini? Kepha lawa madoda amathathu oShadrach noMeshach no-Abednego awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo ovuthayo. Bathi sebaphosa esithandweni somlilo sekuyisijeziso sabo. Cela ukufunda uvesi 28. Uvesi 28 masisuthi-ke uNebukadnezar wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu wakoShadrach noMeshach no-Abednego othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba, zaze zaguqula izwi lenkosi, zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi zingakhuleki kuNkulunkulu noyedwa, uNkulunkulu wabo kuphela. Amen. Uthi uNebukadnezar, makabongwe uNkulunkulu. Wenzeni uNkulunkulu? uNkulunkulu othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe. Amen. Ela sifunde futhi-ke uDaniel 6 uvesi 22. Lana kukhulunywa uNkulunkulu ethumela ingelosi yakhe ukukhulula abafana abathathu noma amadoda amathathu. Uma sifunda uDaniel 6 njengamanje uvesi 22, laphana kwase sekuDaniel kuphela wayefakwe emphandweni oyingonyama ngenhloso yokuthi ababemfaka phakathi bethi iy'ngonyama zizomudla zimqhobozele zizey'caba amathambo. Kwayenzekalani-ke kodwa uma sebemfakele kulowo mphando wey'ngonyama emgodini wey'ngonyama? Daniel 6 verse 22 ufundeka kanjena. Uthi uNkulunkulu, okwase sekukhuluma uDaniel lana letha ubufakazi. Uthini uDaniel? Uthi uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama, azingilimazanga ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe, naphambi kwakho Nkosi angenzanga okubi. Amen. Uthwani? uNkulunkulu wenze njani? Uthumile ingelosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama. Nkosi yami, wavimba umlomo wezingonyama. Amen. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe yavimba umlomo wezingonyama. So sesitholile kwi-Old Testament abathunjwa eBhabhiloni bevikelwa ingelosi kaNkulunkulu. Njengamanje ngicela ukuthi siye lapha sothatha nje indaba eyodwa nje kuphela kwi-New Testament, Izenzo 12. Izenzo 12 ngicela sithathe nje yona yodwa 1 kwi-New Testament ngenxa yesikhathi. Ngicela sifunde Izenzo 12 uvesi 6 kuya kuvesi 11. uNkulunkulu lapho futhi-ke ekhulula umntwana wakhe uPetru esebenzisa ingelosi. So yebo bazalwane, sengiqala ukufunda Izenzo 12 uvesi 6 kuya kuvesi 11. Kuthiwa kwathi mhla uHerode ebesezokumphumisa, ngalowo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili eboshiwe ngamaketango amabili, nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Bheka, yafika ingelosi yenkosi, kwakhanya ukukhanya etilongweni, yamshaya uPetru ohlangothini yamvusa ithi, shesha usukume. Ayisewa amaketanga ezandleni zakhe uPetru lo. So ingelosi yathi kuye, gqoka ufake izicathulo zakho. Wenze njalo. Yathi kuye, yembatha ingubo yakho ungilandele. Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. So sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili, bafika esangweni lensimbi eliya emzini, labavulekela ngokwalo, baphuma badlula esitelade sabasinye. Ingelosi yayisimshiya masinyane. Uvesi 11 ethi-ke uPetru sesangulukile wathi, manje sengiyazi ngeqiniso ukuthi inkosi ithumile ingelosi yayo yangikhulula esandleni sikaHerodi nakho konke okubhekwe yisizwe samaJuda. Amen. Okay, ngicela ukubuza, sesitholile indaba yoShadrach, yoHananiya no-Azariya noMeshach, sayithola indaba yaBdaniel, oHananiya no-Azariya laba abadume ngokuthi bawoShadrach noMeshach no-Abednego, angithi? So sayithola indaba yaPetru ekhululwa ingelosi. Manje-ke ake sithole ukuthi thina-ke sithenjiswe siphi isithembiso ukuthi ingelosi izobalusa kanjani
abantu bakaNkulunkulu abalungileyo na? Izokwenza njani ingelosi uma iyalusa abantu bakaNkulunkulu abalungileyo na? Sithena Amahubo 34 verse 7 athi, ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Bese Amahubo 91 verse 11 athi, ngokuba khulunywa ngoNkulunkulu la. Kuthiwa ngokuba uyawiyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Amen. NgokuNkulunkulu kwenze njani? Uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, muntu kaNkulunkulu, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Cela sifunde futhi uMateyu 18 verse 10. uMateyu 18 verse 10 uthini uNkulunkulu laphana? Uthi uNkulunkulu kuMateyu 18 verse 10. Excuse me. Uthi, bhekani ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini. Amen. Okay. Kuthiwani? Lana sifuneka sazi ukuthi wonke umuntu ongumlandeli kaKristu unengelosi yakhe emelusayo. Lezi zithunywa zasezulwini zivikela abalungileyo amandleni omubi. Ngokunjalo-ke ngokunjalo-ke kuyona yonke iminyaka izingelosi zikaNkulunkulu bezilokhu ziseduze kubalandeli bakaKristu abathembekileyo. Inhlangano enkulu yobubi yobumnyama iphakelwe ukubhekana nabo abazonqoba. Kodwa uKristu ufuna ukuba sibheke ezintweni ezingabonwayo, ezimpini zasezulwini ezizungeze bonke abathanda uNkulunkulu ukuba zibakhulule, ukuthi sivikelwe kuziphi izingozi, ukuthi sivikelwe kuziphi izingozi ezibonwayo nezingabonwayo, yinto esingeke sayazi. Sizoyibona sesifika sesikhonjiswa ephakadeni. Siyokwazi-ke ukuthi wonke umndeni wasezulwini wawukhonzile umndeni walapha emhlabeni phansi, nokuthi izithunywa ezivela esihlalweni sikaNkulunkulu sobukhosi bezilokhu zisilandela njalo imihla ngemihla. Amen. So kubuza ukuthi kubani okukhulula abantu na? uNkulunkulu ethoma ini? Ingelosi yakhe, ukuthi abantu abalungileyo bekhululwe emandleni omubi. So unakho umbuzo omkhulu esizowubuza ukuthi-ke zelekelela kanjani izingelosi emsebenzini wosindiso na? Okay. Ake siqale. Okay. Ngicela ukubuza kanje ukuthi-ke zilibonisa kanjani iy'ngelosi uthando emsebenzini wokusindiswa kwabantu? Ngicela ukufunda incwadi yaLuka 15. uLuka 15 verse 11 nge-verse 24. Ngizoyifunda ngiphangise. Luke 15 verse 11 nge-verse 24. Incwadi lena ekhuluma kakhulu, incwadi isahluko esaziwa ngokukhuluma ngendodana yolahleko. Sengiyaqala ngiyafunda uverse 11. Luke 15 verse 11 nge-verse 24. Ifundeka kanjena. Ithi uverse 11 kuLuke 15. Wayesethi, umuntu othile wayenamadodana amabili. Encane yawo yathi kuyise, baba, nginike isabelo sefa eliqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Kwathi emva kwezinsuku ezingeningi, indodana encane yayisibutha konke, yamuka yaya ezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Isisaphaze konke, kwavela indlala enkulu kwelilozwe, yaqala ukuswela, yasiya ukukhonza komunye womuntu walelozwe. Yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yeluse izingulube. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube, kepha ayiphiwanga. Kuthe sekusile kuyo, yathi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyekusuka ngiye kubaba ngithi kuye, baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, ngisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. Yasisisuka yafika kuyise, kepha kuthe kusekude uyise wayibona, waba nesihe, wagijima wayisingatha entanyeni wayanga. Indodana yasithi kuye, babe, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, ngisafanele ukuthi kuthiwa indodana yakho. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke, niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo, nezicathulo ezinyaweni. Nilethe ithole elikhuluphalisiweyo, nilihlabe sidle sijabule, ngokuba le ndodana yami ibifile, yabuye yaphila, ibilahlekile, seyatholakala. Base beqala ukujabula. Amen. Le ndaba itholakala kuLuke 15 verse 24, uverse 11 kuya kuverse 24. Ngisacela siphangise sifunde incwadi yamaHebheru 1 verse 14. AmaHebheru 1 verse 14
uthi uNkulunkulu laphana ukhuluma ngezingelosi. Ngakho nje uma uqala ku-13 verse 13, kepha yiphi yezingelosi ake asho kuyo ukuthi okay, ngiqonde uveze ukuthi-ke ngoba ngizoqala ngifunda uMahebheru 1 verse 14 kukhulunywa ngezingelosi. Uma ethi-ke azisibo yini zonke omoya, izini-ke izingelosi bafowethu. Ngixoxa ukuthi ngifake isijobelelo sika-ke. Uma ngithi izini, ngiqonda ukuthi izini izingelosi. Kuthiwani uvesi 14, Amahubo 1 verse 14 uthi-ke azisibo yini zonke omoya bokukhonza abathunyelwe ukukhonza ngenxa yabayakudla ifa lokusindiswa na? Okay, iy'ngelosi. Ekufanele sikwazi ukuthi izingelosi zilindele ukuba ziyise izindaba ezilungileyo ezulwini ezithi ezinye isoni esilahlekileyo sitholiwe. Bese impi yasezulwini ilindele ukuba ishaye izigubhu zayo, ihube ingoma yokuthokoza ngokuba omunye umphefumulo usamukele isimemo sokuba uze edilini levangeli. So, umbuzo sesizawubuza njengamanje ukuthi-ke yini into ayenza, ngathini, yini into eyenza ukuba izingelosi zibe khona ngosuku lokwehlulela na? Yini into eyenza ukuba izingelosi zibe khona ngosuku lokwehlulela na? Cela sifunde uDaniel 7 uvesi 9 novesi 10. Siyakhumbula khathi senza isifundo sokwehlulela ukuthi kwavela ukuthi iy'ngelosi zikhona, kufike kuba khona uNkulunkulu wayehlelanisa ubukhosi, kube khona iy'ngelosi ziwofakazi ziloba konke okwenzakalayo noma okwenziwa umuntu ngamunye emhlabeni, bese kuba khona uJesu uwummeli. Cela sifunde-ke uDaniel 7, ngiyaxolisa, Daniel 7 verse 9 novesi 10, ofundeka kanjena. Uthi ngisabheka kwabekwa izihlalo zobukhosi, kwahlala omdala wezinsuku, izambatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa, izinwele zekhanda lakhe zazinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalanga omlilo, sangasengamalabe omlilo, amasondo aso engumlilo ovuthayo. Umnonjana womlilo wavela waphuma phambi kwakhe. Izinkulungwane zezinkulungwane zazimkhonza, nezinkulungwane eziyishumi zezinkulungwane eziyishumi zazimi ngaphambi kwakhe. Kwahlala abahluleli, izincwadi zavulwa. Amen. So malokhu kukhulunywa ngezinkulungwane zezinkulungwane, cela singadideki siqonde ukuthi kukhulunywa ngezingelosi lapho. Cela sifunde uMshumayeli 5 verse 6. uMshumayeli 5 verse 6 ukuphendula wona lo mbuzo ukuthi yini eyenza ukuba izingelosi zibe khona ngosuku lokwahlulela na? Uma ufunda uMshumayeli 5 verse 6 uthi uMshumayeli 5 verse 6, ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakho, achithe umsebenzi wezandla zakho na? Uyabo? Yebo. Kuthiwa ungasho, yebo, futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Kuthiwani la? Asiqapheleni futhi asikuqondeni ukuthi izingelosi ezingabonwayo zihlala zibheke ukuphila kwethu sonke siyabantu baNkulunkulu ngabanye. Igama ngalinye, isenzo ngasinye sibhaliwe iyona ingelosi ey'ncwadini zasezulwini. Ayisenzi isiphosiso ingelosi kaNkulunkulu. Ngakho siyayalwa ukuba singakusoli ezikubhalileyo lezi zingelosi. Siyalwa laphana kuMshumayeli 5 verse 6. Cela ukuthatha imibuzo emibili bese siyavala. Umbuzo wokuqala ukuthi-ke izingelosi zinaso yini isabelo ekubuyeni kwesibili kukaJesu na? Siyazi ukuthi zinesabelo laphana ekwahluleleni nasekusindiseni abantu. Ngabe zinaso nesabelo uma uJesu sebuya? Cela ukufunda uMatewu 16 verse 27 ofundeka kanjena, othi ngokuba indodana yomuntu iza kuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo, khona-ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. Amen. So uma uJesu Kristu esebuya siyathola ukuthi izingelosi zizobe zinaso futhi isabelo, ngokuthiwa ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo, khona-ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. Amen. Muhle uJesu. Okay. Umbuzo ukuthi kuzoba yini umsebenzi wazo omkhulu ngaleso sikhathi na? Kuyobe kuyini umsebenzi wey'ngelosi omkhulu ngesikhathi sokuza kaJesu? Uzobe uyini? Ngabe zizobe zimphelezela nje? Angithi njengamanje lo mhlaba esiphila wona nesikhathi sobuvila. Umuntu ageze bemuhle, ungaze ufunge ukuthi uyokwenza into ethile kanti uphelezela umngani wakhe. Ngabe iy'ngelosi zinjalo yini? Uphelezela nje, angisho ukuthi ku-wrong ukuphelezela. Uthola ukuthi uyaphelezela kodwa akashanelile, akaklinile, akabashile. Uyaphelezela mhlawumpe inkosi akagezile. Kodwa-ke izingelosi zitshela ukuthi uJesu Kristu uma eza
uzobe ehamba nazo, uzobe kuyini kumsebenzi wazo zona ngaleso sikhathi. uMateyu 24 verse 31 uthi zizobe zenzani? Mateyu 24 verse 31 kuthiwa-ke iyakuthuma izingelosi, yini lena iyakuthuma izingelosi? Indodana kaNkulunkulu. Ubani indodana kaNkulunkulu? uJesu Kristu uqobo. Ela silifundeni-ke ivesi sisinokuqondisisa lokhu. Mateyu 24 verse 31 iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Amen. uNkulunkulu uJesu ngoba izobeza ney'ngelosi zakhe, zizobe zisemsebenzini nazo, uzobe zizoyithuma zona, zizobe ziqoqa abakhethiweyo bakaNkulunkulu emagumbini amane omhlaba. Amen. Zizobe nje zingaphelezeli noma zithi ziyazula noma zithi ziyobuka nje, yabo, for ukushoshalayiza lento eyenziwa njengamanje kuyazulwa. So zizobe zinesabelo uJesu uma ebuya, futhi zizobe zizosiza ekuqoqeni bonke abantu ababantwana bakaNkulunkulu. So ziyalekelela kakhulu iy'ngelosi ekusindiseni abantu. Ziyajabula futhi kunokwenama uma ingelosi sibuyisa umbiko ukuthi-ke isono esithile ebesaziwa ngokuthi siwusibanibani siphendukile. Amen. Cela sithandaze. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba, izwi lakho sipha lona esikhathini samanje. Sicela usiphe ukulihlonipha nokulilazisa njalo, nesiqinisekiso sokuthi siphele lapha emhlabeni singesabi, sazi ukuthi izulu linamandla, izulu linatsho ukusikhulula nokusisindisa nokusenamisa. Azayintokoza amazwi akho. Sicela Nkosi ukuthi noma kwehla ini na, siwakhumbule, siduduzwe yiwo. Cela ube nathi Nkosi, usiphe amandla okuphila ngokungcwele osukwini lanamhlanje kuya phambili. Egameni leNkosi Jesu Kristu siyathandaza. Amen.